Mashidala simelela lo muntu akalali mfethu ade phela sidliwa ikhaza lana sizifakeni yabo showcase sasehlekeni bafethu kuyabanda la kuyabanda sambeni masifika lapha bafethu ngaphazi nabo wena ntsonto uzaphuma ushonela ngezansi yabo ubambe lapha khona nabo wena jetman uzashake ighost la egate nabo thina sangana nobhekisanda ngaphakathi yabo showcase wena mfethu wena mcili wena ntsoko wena mfethu uze no plan ukutrend yabo mina ngizame ngicuphela lapha ekhoneni wena uzalongena ngaphakathi yabo showcase bafethu asizifakeleni uselele lo xashi manje asizifakeleni bafethu asambi show wena ntsonto wena mfuthu uzadodla ngalabo show wena statement uzangena ngala sezwana manje show mfethu umcilo ubiza uTetman lapha phandle showcase mfethu ngiyazwakala awusiTetman bukhona bafethu ithini mfethu manje sinambile bafethu asingishayekile kanjani manje mfethu sishaphelele showcase igawulo kanjani showcase ngawuza uthothi isibheke ugwayi xa ikutse wena mfethu hayi banivona bafethu okay Causa, mfana. Shukwa bafethu yazi afuthuke isikhathi sesizwe. Awusho bafethu nami ngikuhlaza ngabafethu. Nazo.
Igama umongameli owakaMazongolo. Inkondlo engizoyihaya ithi umthwalo wezimanga. Umthwalo wezimanga. Mntomusha uzowushiya lo mhlaba ungasoqhawe. Kodwa ngizoyihaya lenkondlo ze uyizwe nawe. Kodwa ngizoyihaya lenkondlo ze uyizwe nawe. Kulukhuna impela ukuphila. Ngale nkondlo impilo yakho ngiyisila. Ngoba indlela ibuzwa kwabaphambili musukudikila. Ze ugcina iziyalo zikamzali. Umeqeqesha ze ungadangali. Ngoba impilo inzima ilikhuni kodwa ingodangari. Ze ungatha ngishongo ngoba uzowushiya lo mhlaba ungasoqhawe. Kodwa ngizoyihaya lenkondlo ze uyizwe nawe. Namuhla nginto yalutho ngikhathele. Ukube kuyaphindela emuva ngaba ngithi mzali mimi ntombi bami ngiphathele. Yebo impela bengizulazula ngishosheloza ngololiwe. Ngingasalinakile ikusasa lami impilo yami sengiphenduka ingane ihlala uxoshiwe. Kodwa manje umhlaba usungishayile usungenzile. Bese ngilala emafulethini kodwa umzale kuyena wangisesikolweni ngingasamazi. Kodwa buka namhlanje ngilele ezandleni zakhe nguye sengibhusisa amanzi. Impela mntomusha uzowushiya lo mhlaba ungasoqhawe. Kodwa ngizoyihaya lenkondlo ze uyizwe nawe. Khethe yakho ngoba indlela zimbili. Khumbula esithandweni somlilo usathane yokubhuqabhuqa njengesikhinkili. Ngoba akukho ukuphenduka ngalokwethuna. Uyobe usuwedwa esevezela omhlathe ebona idini noma isapho esezokwephula. Usuphenduka inkukhu ithambo lakhe lichabuphile sekuhlephula. Usulibize elingcwele uthi Jesu ngisindise. Usathane enyofele ngemfologa bese akuthethise. Akubuza ukuthi awukhumbuli mhlazana betashisa lomlilo usungawothi. Isavani ikhaseli kanye nazo zonke izidakamizwa ungazilokothi. Usuwedwa nje vo kungekho mngani nabani kanti leqatha lingena kokubinda. Usukhala uthi lo mthwalo uyangesinda. Impela mntomusha uzowushiya lo mhlaba ungasoqhawe. Ingakho ngiyihaya lenkondlo ukuze uyizwe nawe. Mntomusha uzowushiya lo mhlaba ungasoqhawe. Ingakho ngiyihaya lenkondlo ze uyizwe nawe.